Jesu Kristu inkosi. Ngiyamthanda ubaba uMsibanda ke thulo. Amen. Seseyidlula labo bamasonto abethulwayo. Amen. Yena usekhaya lakhe. Uma ungumKristu uhlanganyela nabanye ukwakho. Asikho isidingo sokwethulwa. Umuntu owethulwayo yilo sokungamethembi. Uthi ngizothi ngithi akayi ngoba kusekhaya akhipha izinto ezinhlakanhlaka ingabe zavaleka kodwa umuntu wasekhaya ayibonge inkosi. Amen. Siyabonga kakhulu kubazalwane nakubaba uMsibanda ayikhathaza azohlala nathi lapho ethendeni baMsibanda. Bengakuboni sengiyakubona. Bengimangele bengisazobuza impethu ushiwe iphi namhlanje. Bazalwana ayikho into angayifuna uSathane njengalento esihlangene ngayo. Leyo bunye. Amen. Ukhipha amangwevu ongakazi wabone ujika wonke umuntu nobuka kade uhamba naye nyapha. Muka kakhuluma ngobunye. Uvela phenduka bheke la ngiqhamuka khona. Manje bengixoxa nabazalwane ukuthi ayikho into okufanele mawungumntwana kaNkuluNkulu ekubizile uyifunde. Kufanele ukuthi ufunde ukuthi ukuze abantu bafike ekhaya. Kodwa kufanele wena ulale phansi bahambe kuwe ekhanda behle emhlane baqhubeke. Basho yonke into abayifisayo ungasho lutho. Ngoba mawuke wavusa ikhanda ubachithile. Uma bengasambonanga uNkulunkulu bazobuzwa kuwena. Manje ngiyahleka ukuthi uma baMsibanduzo yobe besigeqa nje besitshela yonke into esiyiyona. Mina ke bangitshela kahle bethi ayikho into yiyona siyesikuza ukuthi awufundile vele. Angilimali ngoba vele. Uma bethi ngeke usitshene ngesithutha vele. Ngini isithutha. Kodwa sitshelwe lesi sithutha ukuthi kuyoba khona umendo nendlela okuyothiwa indlela yobungcwele. Kwathiwa ongcolileyo noma ngawuhlakaniphile ngeke ahambe ngayo. Iyoba ngeyabantu bakhe. Okuyothi noma beyiziwula abayikuduka kuyo. Amen. Amen. Isiwula abazalwane siyazi ukuthi asazi lutho. Kodwa bese sinamathela kumuntu owaziyo. Uyabona masingena emotweni nje mina ngeke ungitshente makuyiwa eRichards Bay ibhekwa. Ngoba ngisengihlele eceleni. Angikhathazwe lutho uyayijikela lo bheki emasayini omgwaqo. Ngikhohliwe ukuthi ngelinye ilanga kuzobiza ukuthi ngihambe ngedwa. Manje ke nawe njobula akukhona esontweni. Esontweni kuneyinkinga zakhona esontweni. Besizosho nje baMsibanda sithi ikhathe yini. Isho zonke izinto. Kodwa ngoba siseJeswini. Inhloso yokuthi sihlangane kanje sizokhulekela ukuthi kuyakhiwa. Kwathengwa ama-blocks. Kwafanele afike la ngoba August. Lo muntu wafika wabeka i-truck la kulayishwa khona ama-blocks na imali yakho ke athatheke kuze kube namhlanje. Kuphela inyanga esingaki? Angikhathazwe lutho. Ngoba uSathane ufuna mawuma phambi kwabantu. Ume umuntu omelene nezwi elithunga khathazeki kodwa wena ukhathazekile. Ngithe nje mina kusho ukuthi uNkulunkulu uyazi. Ume selandelela ubaba uMkhize. Kanti i-truck umnikazi wayo ubengayazi ukuthi izothatha ama-blocks. Kusho ukuthi lo muntu uqashiwe la.
uma sesedrobheni umisa itruck njengomuntu olayisha ama-blocks, wena ufika umqashi akuthuthela ama-blocks ethuthwa itruck engekho eqinisweni, ethuthwa umuntu onamanga, imali akayisi kumnikazi wetruck. uNkulunkulu wenza nje ukuthi kume ukuthi ngqe size sithole leli qiniso. Manje ke kunento yokuyiphoqe ngokwabanye kufanele ngase ngimfake enkantolo, angikwazi ukumfaka enkantolo. Kufanele ngibuke ukuthi kungani uNkulunkulu enze kanje, yimina noma ngulo. Sekuvelile ukuthi besizokwakha ngama-blocks afike ngendlela okungeyona. Maye seshumayela ubabunzi banje siqhaqheni. So ke sizokhulekela lokho ukuthi uNkulunkulu asilekelele sakhe siqede senze ngendlela uNkulunkulu ahlele ngayo. Kodwa futhi bengeke ngivume baqale ubabunzi bande engakafiki. Akano bayezwa bazalwane. Bekufuneka ukuthi mabeqala ebese yazi into esiyenzayo ukuthi isuka la igcina la. Ngoba uma uqala into ubaba wakhe engazi uzokwakha into azothi mefika athi ayibona bayakhile kodwa ubabe kuyangami ibizo lithi ukuncipha. Yabona? Kusho ukuthi nje kubalulekile ukuthi umazise konke okwenzayo uyajika uyahlala umazise. Njengamanje ke uzosikhulekela asenzele yonke into nje eyenziwayo, ngazi noma obaba bayiphethe into zabo kodwa siwaxoxa egcineni. Asikhulekele usiphathele nenkonzo konke nje sinikela kuyena uJesu Kristu uyinkosi. Ngicela ukudlulisela kubaba uNsibanda. Ngiyabonga baba. Ngicela sicule ngisasetha lezi zinto zami bese kuyalunga.